7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Welcome to Indaba on Kakasi. Indaba Yesintu. The show is available on a YouTube channel Kakasi Sakbingelela, and we welcome you. Listening to the app as well. The app was share a link as uyilalele, and the show labor khona listening to us for the first time siyakumukela as well. So unokuzwa ngisho umuntu esho ukuthi ngiyezwa kwamina ukuthi noma ngihamba angingedwa. Khona umuntu noma into engibhekile. How do you know you are protected? Sonke sinabo yini abantu abayidalwa esihamba nazo. I-conversation yethu ke namhlanje, joining me Prophet Makajakeja Mandlandone Sakbingelela eKakasini. It's good to have you back again. Yabonga kakhulu baba Mthiyane. Sibonga kakhulu kubalaleli emakhaya, siyabingelela. Siphinde sibonga ukuphinde sithole ithuba lokuphinde sibuye again la ekhaya. Okay, so lento esikhuluma ngayo la esidalwa eGarden Angel isithunywa angazi kubizwa ngani ngamagama ahlukahlukene ngoba yenzeka leyo uthola ukuthi refer kwinto eyodwa sebenzisa amagama ahlukene. Kuyiqinisa ukuthi umuntu nomuntu wakahamba yedwa. Okay, kukathathu ngikuhlukanisa ngayo mina. Kufike kube ne group ekuthiwa amadlozi. Wonke umuntu unalo idlozi. Yini idlozi? Ayegazi lala ozalwa khona. Abantu bakini. Ubaba wami akakwazi ke Mthiyane ukuba idlozi lami. Ukuba isidalwa kwehlukene. Amadlozi abokuqala, abesibili kube laba ekuthiwa izithunywa. Abesithathu Mthiyane kube izidalwa. Wonke umuntu okhona emhlabeni mhlambe angaba khona ongenazi ithunywa. Yini ithunywa? Abathunywe ukuzosebenza. Yini amadlozi ubaba wami? Angikwazi ukuthi ubaba wami isidalwa sami ngoba isidalwa sami lona ongibheke ngesikhathi ngiyongena esibelethweni sikama wangibheka ngaze ngazalwa. Idlozi lami ubaba wami mayeshona uyidlozi lami ngoba akakwazi kuba isidalwa. Umbuzo uthi mangithi isidalwa besibhekwe ubani mina naye ngesikhathi sisesemzimbeni. So isidalwa ke sakho yilo okubheke usesibelethweni sikamama uyena okubhekile uzuzalo. Nangesikhathi usukholwa uvela usilahla isinto, ulahla amadlozi ukwazi ukulahla isidalwa. Isidalwa uhlukana naso mhla kuphela izinsuku zakho emhlabeni. Yingakho umuntu Mthiyane angahlupheka kodwa aqhubeka aphile. Angagula kodwa aqhubeka aphile. Amadlozi anganenkinga ethi mayohlola kuthiwa amadlozi akho anenkinga kulahlile kanje but still uyaphefumula. Ubheke ubani isidalwa. Idlozi liyantshontsheka kodwa umuntu nomuntu mayisesemzimbeni isidalwa sakhe asintshontsheki. Khona umuntu wesilisa khona wesifazane. Mangabe ungowesifazane kusho ukuthini? Kusho ukuthi isidalwa sakho kuzoba esobulili bakho noma kuyenzeka ube wesilisa kodwa ube nesidalwa esiwumuntu wesifazane. Ubulili into yasemzimbeni. Lapha kwa spirit ubulili abukho. Masikhuluma nje ngokuthi umuntu wesifazane. Kuyenzeka umuntu wesifazane engenwa amakhehla. Uyabona kwenzeke futhi nomuntu wesilisa angenwe izalukazi ngoba ababheki igender, babheka iassignment abafuna ukuyenza kuwena. Lento iyesithunywa. Isithunywa akukwazi ukuthi kube umuntu okuzalayo. Ngicela ukugcizelela lokho. Angithi nje mina mangivusa isithunywa fanele ngiqale ngiyobheka ubaba wami akakwazi ukuba isidalwa sami njalo. Ngoba ubaba wami uyena ongizalile besinaye besibheke ubani ngesikhathi ubaba engizala. Nobaba kababa wami akulula kungenzeka kodwa futhi akakwazi naye ukuba isidalwa sami ngoba ubaba wami uyamazi kodwa ukhokho wami angakwazi kuba isidalwa sami. Bese kuhlukana kanjena ke kunomuntu onesidalwa esimbhekile sakomalume. Isidalwa sifani nedlozi. Ithi ke ngikucacisela umlaleli khona ezwe kahle ekhaya. Angithi kuyenzeka uthi wena uzalo kaMthiyane ubahlabela bakwaMthiyane. Kodwa uthi uyohlola kuthiwa kunesidalwa sakwagogo kama esizala uma wakho kuyisona esikubhekile. Asiloni idlozi awukakazi usihlabele kodwa isona esikubhekile. You understand? Kwenziwa yini ukuthola ukuthi uzelo kodwa ubhekwe isidalwa sakomalume? Isibeletho sikama wakho uma wakhe engakagani isibeletho sakhe sibhekwe abakubo. Yonke into ehlala khona abantu abakubo isidalwa sakubo. Kodwa uma esezalwe emshadweni isibeletho sakhe sesithengiwe
isibeletho sakhe sibhekwe abakubo kwakhe ngesikhathi ethelwa ngenyongo wayebulawa kuvuswa impilo entsha eyovuka emzini la igana khona so ke akwenzeki ke ukuthi uzalelwe emshadweni kungenzeka kodwa akujwayelekile uzalelwe emshadweni kodwa ubhekwe isidalwa sakama kodwa isikhathi esiningi uyuthola ukuthi ubaba wakho mayingaqedanga izinto ebakweleta abasekhaya bakama njalo uyohleza ukhonjwa emsamo uthi mawuthi emsamo uthola ukuthi izinto zonke zala ekhaya kababa uzigcine zonke kodwa ayikho into elungayo kanti ugcine ngala wena emadlozini kanti isidalwa sakho yileso wathi mawuhlala esibelethweni kwasho ukuthi uma wakho ubani ombhekile isona ke isidalwa sakho leso. Okay, unombuzo kumbe udinga clarity kulento esikhuluma ngayo kumbe neview ehlukile kunale. You are welcome also to call to ukubuza umbuzo noma uphawule. Inumber it is 0861596596. Itopic yethu namhlanje sikhuluma ngendaba yeyidalo. So ngifuna ukubuyisela emuva la prophet. So isidalwa lesi esikuwena siyohlala sinawe ngaso sonke isikhathi. Isihlale sikusupporta sikuprotecta si on your side ngaso sonke isikhathi. Isidalwa sisuki kuwena. Isidalwa sisuka kuwena the day sesihamba nawe sikuphindisela la enavela khona sekukufaka sesiyoletha ireport ngawe ke njengamanje ngikwenza isibonelo umthiyana nanga umuntu uyakholwa akayigcina izinto zesinta ngithi bese lo muntu uyaphumelela yonke into yakhe iba right uthola ukuthi mhla eshona useyabuye enganeni zakhe ubuye enganeni zakhe usezolwa ke manje ukuthi azimenzele umsebenzi kusuke sekwenze njani isidalwa sesiuqedile umsebenzi samhambise emndenini wamadlozi umndeni wamadlozi wasuvusa amacala angawagcinanga kwathiwa asikwazi ukwemukela ngoba sakuthuma ukuthi uyokwenza 1 no 2 no 3 awusilungisela phindela emuva ngesikhathi ephindele emuva usebuya useyalwa useyimpe einganeni kodwa akusona isidalwa lesi sibuya isidalwa simbheke kwaze kwafika ekugcineni sase simhandover emndenini wamadlozi ngoba uma naye efika ngale akabi isidalwa uba yidlozi kusho ukuthi akayi kongena kumthimba wezidalwa uya emthimbeni wamadlozi usevuselwa ke izinto angazigcinelanga amadlozi kodwa isidalwa besilo simbhekile nje esaphila. Okay, so ubona ngani ukuthi sinawe nokuzo abanye abantu bethi no man khona into ebingitshela ukuthi kuzohambe kahle or bengizohamba ngale direction and then kwaba ne accident njalo khona izinto engaba ama signs ezizokwenza ukuthi ke sime ke si reflect ekutheni kushuthi bekuyisona isidalwa in action. Isidalwa siyakuvikela unganqunya umlenze kodwa umphefumulo ungaphumi ungalimala udutshule kodwa isidalwa masanqaba still ungahamba emhlabeni isidalwa leso bese kuba khona izithunywa obani izithunywa nango umagejageja uthunywe ukuzosebenza abantu iminyaka mhlambe u30 emhlabeni emthiyana bese umagejageja asebenza abantu kuthi eseneminyaka e20 kusashoda u10 years athathwe umagejageja ngenxa yokungayiphathi kahle ngenxa yokuhlukumeza abantu ngoba ngesikhathi bahlukumeza abantu idalwa zabo ziyahamba ziyoreporta ezidalweni zakhe ukuthi lo mfana wena akasiphethe kahle urobha abantu enza zonke lezo zinto so uzothi umagejageja alandwe uyarecallwa asikakashaya isikhathi sokufa uyarecallwa ngesikhathi recall ubizela ukuzochaza ngesikhathi ezochaza ngala usehambile emzimbeni siyamncwaba ingakho kunabantu abangcwatshayo bese bebuya ngephupho bethi angifanga akathwetshulwanga ube recalliwe ezochaza inkinga zakho majority yabantu abarecallwayo bafa belele bevuke bengaphefumuli sithi thina hayi uhambe kamnandi kanti urecalliwe kunento engakalungiswa bese lesi sidalwa sakhe ngoba asikakawuqeda u10 years osele emhlabeni sesithunyelwa mhlambe sifikele enganeni na 5 years iqale lengane isebenza abantu iprofete ilaphe yenze zonke lezi zonto kuyothi emva kwa10 years bese lento iyanyamalala ayivaliwe lengane lesi sidalwa besingezile kuyona kwakuyisidalwa sikanina sangasebenza kunina saqeda sesizoqedela enganeni masiqedela enganeni isiuqedile umsebenzi njengoba ithwasa u10 years isebenza u10 years emva kokuthwasa ngisho ingalashwa imuphi umuntu ngeke iphinde ibuye lento sekumele ikhumula ubuhlalo igezi ibomvu usuphelile umsebenzi kwakuyisithunywa ebesithunywe ukuzoqedela lezo ke mshe wena mfokithi mthiyane baningi abantu abanale yonke ngothola ukuthi uthwasile kanti ubethwasela ukuphothulela isithunywa hayi yena usezoqhubeka ke elokhu yena efaka inyongo elokhu efuna ukuhlola ezegcine yenza ngobugebengu lento kanti waqeda ngesikhathi ephothula intwaso isithunywa esasikade singathwasanga saqeda. All right, 0861596596 wait digest leyo nto leshoyo ukuthi kuhlukene idlozi isithunywa nesidalwa and zibonakala ngani
kwesinye isikhathi ngothola ukuthi akuwona amandla akho kanti usebenzela lo muntu oyisidalwa esakho. I have a prophet uMagejageja. Ngizoqala ke kaMakhutha ngithatha uPhakamani Mnyandu. UseGagasini Phakamani? Alex uyaphila. Ngiyaphila. Welcome to eGagasini, siyakumukela. Ngiyajabula kakhulu futhi. Alex angihamba noma lethe ngizochaza kuthina noma sengiphuma esihlokweni. Yabona Alex angihamba noma uzokhona ukungiphendula futhi yabo. Yes, siqhubeka ngivela ungene kuyona indaba. Yeah. Yabona mangithi ngiyahamba mhlawumbe ngiyathandaza laba abahlawulayo yabo. Yes. Ngithi nje ngibheke izinto zami ayikhona bafike bangitshela ukuthi nomuntu owathatha oganga ngedala ekhaya bona. So mayiganga ngedala nje zonke izinto ayilungi yasihlakazeka nje futhi Alex inkomo zitombi ziyahamba umsebenzi awutholakala nje akukho kucaca bekuzocishe nje kuba 5 kanje ayikunomuntu ekhayeni oganga abantu sebashona. Okay. Prophet? Okay. Idlozi elomndeni, umndeni lapho. Kodwa isidalwa somuntu. Mhla kwahamba isidalwa ubaba uyobusehambile emhlabeni. Akugangwanga ngesidalwa, kugangwe ngedlozi. Isidalwa isona lesesivezayo inkingi ukuthi kwenzakalani ekhaya. Ngoba mhla kwahamba idalwa phela you are empty uzophila kanjani? Usuhambile. Ngithe mthiyane ngichaza lento ngazi ngathi abantu abaningi abakholwayo abangawenzeli lutho amadlozi babalansiswa isidalwa. Bami ngesidalwa sabo. Ikhona into mhlambe esiyenza ekuphileni kwethu eyenza ukuthi siqhathe nazo idalwa umuntu nesidalwa sakhe. Usho mhlambe ibehavior or izinto angazenzi ukuziphatha kwakhe. Ikhona into engaqhelanisa noma iqhathe nesidalwa esihamba nawo. Ikhona into engenza isidalwa sakho singabi active. Number 1 ukulala nabantu abaningi abangahlambulukile kugcina isidalwa sakho sikungcolisa. Masingcolile isidalwa sizogcina uphila kodwa izinto zempilo ngeke ukwazi ukuyithola. Kuzofana nomzali ekhaya ingane mayiganga kayiphi imali uyibhanisha ukuthi awuzukhere esikoleni kodwa uzoqhubeka uphele uphile. Bese number 2 singesikhathi wena ulokhu uhlupha sona siyacela ngale siyaxhumana nabangale ukuthi ingcono ngibuye lento enasithumayo nje sizoyenza kulomuntu ngeke isenzeke. Ukhumbule mthiyane ukubaluleka kwakhe emzimbeni akusikhona okwakho okwabo benza lezi zinto abafuna ukuzozenza ngawe emzimbeni. Njoba useredweni mawuthi uyachecka kini kona ikhehlela likhuluma nje lazi ukuthi ngama advice avele washaya ama advice noma isalukazi isithize kini ukhona umuntu oyilento oke waba yiyona so kuvuke yena kwi4th generation yakini. So mayevukile into ebalekile umsebenzi azowenza. Uma ungasenzeki lo msebenzi ungakhulelwa ingane bese ku3 months leyo ngane iyachitheka. Ichithwe yini sebebone ngaphambili ukuthi lento izohamba ivimbeke kungcono lo mntwana simrecall sizophinde simsende again abuyaze emhlabeni. Nakho ke prof abanye abantu abayebekusho uzokuthiwa omunye umuntu udakwa kakhulu omunye uba isigebengu mhlambe ngokweqile uyantshontsha akayiphathi kahle njalo njalo bese kuthiwa kusho ukuthi ufulathelwe izidalwa zakhe. Ikhona into elinka ukungenzi kahle komuntu ekuyiphatheni nokuthi kusho ukuthi mhlambe isidalwa sakhe sikuyena sasiphila leyo mpilo before. Okay, kuyenzeka uthola ukuthi ekhaya unedalwa asibi sodwa isidalwa mhlambe sichaze lokho. Kuyenzeka ube nedalwa uthola ukuthi kunedalwa ezithize ezikuwena ezikubhekile uyinkosana ekhaya uthunyiwe uzokwenza 1 no 2 no 3 bese wena wenza izinto ezirong kakhulu uhlukumeze nabanye bese laba abanye obahlukumezayo idalwa igcine ihlangana zi decide ukuthi usibanibani asimvele sisuke kuyena siyongena kusibanibani ngesikhathi ziphuma kwena ziyongena kumfowenu umfowenu abe successful wena usuzosala uphila impilo yokuphuza uphila impilo ethize ekhombisayo ukuthi khona umuntu othuthile okekade ekhona kuwena ngesikhathi sesithuthile lesi sinye isidalo bekuyisona besi active phakathi kweyidalwa onazo kuzobonakala ngani unesikhala le void uzozama ukuyivala kodwa izuvaleka uzogcina uphuza kakhulu uzogcina unamantombazana kakhulu noma unabafana kakhulu uzogcina wenza izinto zobugebengu ezithize ngoba unesikhala esingavaleki lesi sidalwa sesihambile ke umfowenu omncane niyoze nithi untshontsha idlozi kanti kushifte isidalwa sekhaya sangena kulomncane ngenxa ye-character lomdala. Indaba onkakasi sikhuluma ngesidalwa siyini sisebenza kanjani nezimpawu uyakwazi kanti nokusicasula futhi kumbe nazo zihlangana zikudwebela uvi. Ngithatha usibomisane nawe eMzumbe Shosibu. Angibingelele Mhlaza ngibingelele nakubaba umprofeti. Siyabingelela. Yebo sekumukela.
Ngisacela ukubuza la ubaba umprofeti ngizwile eyiqala indaba yakhe ekuthenini mawuzala emshadweni isibongo usuke uhlukanisiwe abakomalume kodwa kuyenzeka mhlawumbe kubo ukuthi kube khona la kuvela khona ukuthi ugadwe abakomalume. Mina ke ngeke ngithi mangabe ngihamba ngibheka into zami kuvela ukuthi salukwazi esizala uma isona esilwayo ngisho sekukubi kangakanani. So ngisacela kangichazela ukuthi isimo esinjengana leso siyenzeka nanokuthi ke ake ngithi ke manje isazi lesi ngiyafisa ukuthi kube khona into engiyenzayo kodwa manje mhlambe kunenkinga komalume akekho umuntu ngiyenzela kuphi. Okay usibulo. Okay Mthiyani nansi into engenye ekuyenzeka uthola ukuthi ekhaya komalume kufe wonke umuntu ahambe isidalwa sekhaya siqhubeke sizongena kubantwana bamakoti wasekhaya. Kuyenzeka futhi ukuthi uganiwe unkosikazi uzwe kuthiwa mayeyohlola abantu bakubo bami ngaphandle emzini la aganele khona. Uyazibuza ukuthi le nto yinto enjani. Ngesikhathi umuzi uphela isidalwa sipheli phela Mthiyani. Siyahamba siyoqalaza abantu begazi lala ekhaya bese sivuka kubona. Njengoba esho ukuthi ugogo kwaphela yonke into uselandelwa yilesalukazi manje sengimele enze njani? Sengimele la ekhaya kubo ayemsamo ayocela ngicela ningiphe leya portion yendawo ukuze ngizokwakha indlu ngakhele isalukazi. Akuyona indlu yokushisa impepho leya yindlu kaMasibanibani ukuthi noma gula ingane la ekhaya zilaliswe kuyona sekuyikomalume ngoba wacela emsamo akayakhi lendle engacelanga mele ecele kwaba kubo njoba nazi ukuthi umuzi wakwaMalume waphela nangu ugogo wakwaMalume kuthi usangibhekile bengisacela ningisikele uphiso wendawo bese ngiyamakhela uselivusile njalo komalume khona la kubo egcekeni kule yandle sibizwa ngendlu kagogo yila ke asegcina khona zonke izinto azenzela ugogo. Umsebenzi kowenzela ugogo aweqe embuzini awukwazi ukwenza umsebenzi ukuthi makudliwa kuphunyelwe ngaphandle yinto edlelwa ngaphakathi endlini kagogo. So angakwazi ukuhlaba inkukhu angakwazi ukuhlaba imbuzi kodwa inkomo ngeke azakwazi ukuyenza. Ikesi yami umprofeti uMagajakeja ukhuluma nathi now about izinto ze-spirit kanye ke nezeyidalwa. I-topic yethu ke leyo ungathumela ke ne-VN kwinumber e-063 839959 soyijwayele 063839959. Views expressed on Indaba are not views at Gagasi FM. Your views, your Indaba. Connect with Alex on Twitter, Facebook, YouTube and Instagram at Alex Mtiani. Ngisotho ngathi now ku Mehluleli Nzama Mehluleli uKagasi sabona. Yaphila but Alex njani nonke mhlonishwa. Siyaphila kunjani kwena? Ayihlangene nomphefumulo baba. Yes sir. Yes. Ngibuze la kubaba umhlonishwa Magajakeja. Yazi uNkulunkulu ngiyabonga simakade ngiyabonga Thixo gogo bethu. Ilinkinga kakhulu la mhlonishwa mina ngiye ngayithola ngesimeni sokuthwasa. Manje ngangena kulomuzi ngihayizisa kumfazi nebesho. Manje ngifisa ngingaphakathi intakathixo kodwa ukuthi lo muntu akangihlolele ngaze ngagcina ngithwasa ngihlidla imbuzi ngazi yena bengitene izimhlophe umntaka emhlophe ngiphakathi ke la izinto ziyadilika kwasigodla kudilika kwanto kwase kufika eminye wamakhehla ngilele ebusuku khona lapha esigodlweni wangitshela wathi ndodana njengamanje ngicela uphume uhambe la bayakuthebula isikhathi esiningi ke vele kufanele kusho ukuthi ke ulale waphuphani kugonondo wakho ngivuke ngimtshela ukuthi mhlonishwa kukhala ngokuthi ngathi ngiyangithebula la ekhaya engathi kufanele ngihambe kucaca ukuthi ugonondo lento yayiziba kudilika ke igodlo ngiyakhanda kuyadilika ngapha ngiyakhanda kuyadilika ngapha kuze kufika isikhathi sokuthi ngibone ukuthi angithathele sami isinqumo ngithatha ngamasakana ami lwako thathe kwakhumpana zami lezi ngithathe ngifake eplastic wavela athi ngithathe emkashweni lelidlozi thathe konke izinto zami ngibuyele ekhaya ngibuyele back ke la ngihlala khona emkashweni ngiphuma mangiphuma la kulomuzi sengiduba khona emini vele ngandele iflame uthi nwaba zingiphelezele bese zimshiye endleleni. Okay Mthiyani asiqale la intwasa akekho umuntu othwasisa umuntu
intwaso uthwasiswa idlozi lakho uma usuya kamageja idlozi lakho liyokunikeza impande eyoqedelela noma eyoqhubha intwaso awuyi emzini womuntu uyothwasa uthwasiswe ebusuku ulele bese uyakhonjwa la khona impande lo muntu othwase ngaye ayidingayo ayidlayo masithwasiswe emzini womuntu sizogcina sine problem yokuthi lo muntu phela la yakala understand kahle idlozi lakithi number 2 akasizwe wena wedwa iningi inkinga engagcini yenzeke njengoba kuye kuthiwe kwakuvele asha amaphupho bese kuchazwa amaphupho kushuthi lo kwahamba wagcina erealizile amandla amaphupho alomuntu wayesebona ukuthi ayileli idlozi angivele ngilithwebule ngilithathe ngoba idlozi lifana nalento ekuthiwa ingelosi angithi mthiyana usathane kuthiwa kwakuyingelosi angithi kodwa waphuma ngithi uthe mayiphuma ibhodwe lakhe wantshontshe ezinye ingelosi idlozi liyantshontsheka into engantshontsheke efana noNkulunkulu isidalwa ayintshontseki leyo nto leyo ingangcola ingaba nezinye izinto kodwa le yentwaso ayifana uyithwasele wena ngamaphupho bese ufika kimi uzodla lolo khamba nathi ke belaphi angingambambezeli umthiyane eseqedile ukudla impande ayithunyiwe ngenxa ukuthi mina ngifuna aqhubeka ahlale la noma ngifuna mina anginikeze imali angimdedele mase ngimnikele lo khamba bese ayahamba ekhaya idlozi lakhe ukuze likwazi ukuqhubeka ngoba lingase ligcine selithule lingasakhulumi kanti limdikileliswe ukuthi kade laqeda la likhona. Usasho njalo nje Professor Prophet Kunmondlela on Facebook ozothi kusho ukuthi iqiniso ukuthi isithunywa abakwazi ukusithwebula abagangayo so ufakazela lokho sanda kusho ngizothatha uAndile wakamdime Everlem Andile ukwindaba sekubingelele gagasini. Yebo Alex no Prophet lapho ngiyaphila. Yebo siyaphila siyakumukela nawe. Siyabonga. Sacela ukubuza la kumprofeti kunobaba odumile ohlonishwayo omprofeti engake ngakuyena kodwa ngicela ungamusha. Bengiya kuyena waveza ngambikela ukuthi into zami zifike ihambe kahle kulimala imoto zonakala manje angazi kwenzakalani. Wagcina eveza ukuthi yonke into yami right but into engimele ngiyenze ngimele ngigeze isidalwa sami. Bese kukhulunywa ngaso manje inkinga wasuke washo imali enkulu ukungenzela le process yokugeza isidalwa sami engekwazi uyi-afford manje ufuna ukubuza ngikwazi mina ukuzenzela mina njengomuntu onawo amandla okushisa impepho ekhaya njengomuntu omdala osele ngigezela isidalwa sami ngilungisele mina into yami ngoba sake savela futhi lesi sidalwa kathiwa ngathi kumele ngisakhele indliyase ekhaya ngoba uyena umuntu ongibhekile okwazi ngilenzela inhlanhla manje ngoba into zami zihone ibuye icime ngathi akasekho right futhi kunamaphutha engawenza hlapha so ngathi umuntu osefuna ukugeza ngoba ubaba lo engakuyena wangivezela lokho Okay. No, I think siyayibamba mfethu ngifuna ukuzela uzothina umagejageja. Okay, Professor? Yebo. Okay, iqiniso uyakwazi ukuyigezela isidalwa uma kodwa sikufundisile ukuthi kwenziwa kanjani. Into eyenza ukuthi mthiyana unzuzeze kimi ezofuna usizo mina ngiyifundile impande. Ngithwasela impande yokugeza isidalwa. Uma yena idlozi lakhe lingenayo impande limthuma kumina ukuthi akayogeza isidalwa. Uma efike kimi ngafuna inkoma ngenayo, fana abuye ledlozini emuva athi la eningithume khona ukwenza umsebenzi akuhambanga kahle ngenxa ukuthi into efunakalile akuona amandla. Zimbili into enizongenzela zona. Ninginikeza le nkomo ngikwazi ukuyenza lento noma ningikhombisa kwenye indawo la nizokwazi nifike khona ukuthi ningisize. Why? Thina abantu abasebenza abantu nathi sinabo ubuntu sinazi idingo kukhona la ufika khona mthiyane kanti nami installment yemoto ngiyimisile ngingakucharge ngokukusiza ngikucharge ngokwesidingo sami. Okay. Indaba onkakazi kukhona into eyenziwe uzokuthiwa kuyophakanyiswa idalwa elwandle kuyophakamisa isithunywa isithunywa leso. Okay, ungayichaza ukuthi kusuke le ritual kusuke kungaphakanyiswa isidalwa kusuke kuyophakanyiswa ithunywa abantu abathunywe ukuzosebenza izithunywa ngoba bathunyiwe akubona abantu bakho labo permanent kuyenzeka kube isithunywa somndeni kwenzeke futhi kube umndawo umuntu owafe nesiphiwo wangalandwa umuntu lafelwe khona vela kuthande angene kuwena bese ezosebenza kuwena so ngesikhathi engena kuwena masiyolwandle 1
fanele agezwe lo muntu awumemukeli umuntu nomsebenzi azowenza angagezwanga kwenzela isibonelo kunabantu abashiselwe imizi kwathiwa bayathakatha abangathakathanga kanti wathatha isikhwama somkhulu owafa enukwa ngokuthakatha so mayithatha lesi sikhwama uthatha kuyipackage khambisana nempilo yalomkhulu yingakho umunye athatha isikhwama bese yaphuza kade engaphuzi ngoba lo owumnikazi wesikhwama akagezwanga umuga ahamba nawo awuvalwanga so ke makiwa lapho olwandle kwenziwa izinto ezimbili fanele siyogezwa isithunywa number 2 bese siyaphakanyiswa isithunywa siphakamiselwana ukuthi sisebenze singavilaphi ngoba khona isithunywa esingangena kodwa bese siyavilapha kunabantu abanedlozi elistrong kodwa ngeke uzumbone esebenza abantu akayifundi lonto angalala kuze kube lesikhathi omunye usebenza abantu beze bexoshwa ukuthi ufika ngo6 kodwa uyozumbone ngo5 uyavilapha kabanjwe ilutho lo muntu isithunywa ke siyasetshenzwa ukuze singabi lazy ngoba kukhona nabathakatha abasibonayo basidinge ukusithwebula sizobasebenzela njoba ngichazile ngathi isidalwa sifana noNkulunkulu kuwena isithunywa siyafana nengelosi efika nje njengobuza kuthiwa uMaria babevakashelwa oGabriel kulabo abafunda iBhayibheli into enjalo bese kuba khona idlozi lakhe lento ethi mina umfunda iBhayibheli maqalwa khulunywa ngoJesu uqale kuthiwa ubani wazala ubani amadlozi umndeni wamadlozi loyo indaba oNgagasi baba Mageja mina ngicela ukubuza ukuthi kuyenzeka yini ukuthi umuntu oyedwa abe nezidalwa ezimore than one kunomuntu owelapha ngokwendabuko owakwangitshela ukuthi ngibangwa yidalwa ezakubo kama nezakubo kababa so ngicela ukubuza ukuthi kuyenzeka yini ukuthi kube nesimo esikanjalo all right prophet kuyenzeka most special utholthi sasekhaya sinye sakomalume kukhona abantu abanegodle ezu5 imthiyani wangenwa yidalwa ezu5 akuona amadlozi nje izidalwa ngoba ngisho ngathi niyamthakathakatheke lo muntu leyo labantu bawuvikele umsebenzi wabo kuyenzeka futhi uthatha isikhwama sakini idlozi la komalume linganakiyo bese lithi nami ngifuna ukuzosebenza kuwena awubangwa ke lapho izidalwa amadlozi afuna ukuzosebenza kuwena okay Sanibonani baba Mthiyani no prophet wami ubaba Mageja baba uLthuli mina ngicela ukubuza la kunento engididana kuyenzeka kuthiwe uphethwe isidalwa saseKhaboma uthi kodwa mawuthi uyabheka into zakho ukuthi uyabheka ebantwini bathi into zakho zibelonga eKhaboma wakho azibelongi kwini lawo wazikhona okay prophet njoba ngichazile emthiyane ngathi kuya ngokuthi ngesikhathi uzalwa ubani wayesidalwa esibheke isibeletho sikama wakho mangabe nje ukuthi uma wakho mhlawumbe wayengakashadile noma izinto ayiphelelanga isidalwa sakomalume sivele sithathe over kwenzeke futhi sibe right sasekhaya kanti nakomalume khona umsebenzi ngesikhathi uthatha umsebenzi la bese beza laba bayizidalwa zakomalume bethi nathi lapha akekho ufuna ukuthatha lento sisacela ukuthi nisivumele singene kumzukulu sure sawubona msakazi nobaba Mageja yebo undawulo Msingi Mabomvini ngicela ukubuza mina la ukuthi uma ngabe ubaba wakho engakaze emlobole umama wakho ngokwazi kwami ngazi ukuthi usuke wena wakubo kama wakho ngoba ubaba wakhe akazange amkhokhele uma wakho so wena usafana nomuntu wasekhaya kubo kama wakho so ngifuna ukwazi ukuthi kuza kanjani ukuthi kuthiwe wena ubangwa amadlozi likubanga kanjani idlozi lasekhaya kini kubo kababa wakho okay prophet ngithe lonke idlozi lifuna ukusebenza kunedlozi elinomona ngesikhathi uzalwa emthiyane kwakuxoxiwe vele ifamily yakomalume uzele wena ukuzovusa isibongo sakomalume bese idlozi lakini ngokubona amandla esidalo ohamba nazo nalo libe nomona lifuna ukuthatha over usuqina ke usunempi yezidalo sekumele wenziwe njani ikhona into ekuthiwa Mthiyane ukuhlanganiswa kwezidalo wesidalwa sakomalume sihlanganiswa nesesekhaya bezosebenza kuwena umuntu oyedwa ukuze ungabi nento oyitholayo namhlanje uyayiphucwa kusasa iyavuleka namhlanje iyavaleka kusasa ikhona into enjalo yokuhlanganiswa kwabo bezosebenza ngoba laba bakini sebevuka umona ngokubona into oyinikeziwe ukuthi ngakanani angikwenzela isibonelo nje mhlambe uyazalwa la ekhaya unesikhwama abakomalume
bazicelile akuzona zonke ingane pheleza kubo kwazo ezinye ziyofa ziyeza komalume vele ngoba kubaba wakho wacela ukuzodonate iDNA yembewu kodwa kahle kahle wena uzovusa umuzi wakomalume uyobona ngani baba wakho avela kuzala bese uyalahleka umfune wena the day umthola bese ziyamosheka zonke izinto zakho ngoba ulandele isidalo kwakune agreement vele ukuthi ukuzalwa kwakho lo baba uzodonate emva kwalokho bese yadisappear. Sikhuluma ngesidalo namhlanje. My guest is Prophet Makajakeja. You are listening to Indaba on Gagasi. Ngizoyena kuma comments ngizowathola nje ngawafaka ku Facebook page ethi Gagasi FM noma ungifonele kwi number 0861596596. Indaba on Gagasi sizodonsa kuzoshaya ke u8 show zoyithola ke ku app ne video ayikhona on YouTube, and I appreciate ukuthi abalaleli bona banginikeza ama topic. So ma topic ucabanga ukuthi mhlambe sikhe phezulu kumbe si discussa enye bese kuvela enye, you more than welcome to suggest ngokungiemelela lawo ma topic indaba@gagasi995.co.za indaba@gagasi995.co.za. Kune anonymous la othi ngiseNewcastle bengicela ukubuza la kumprofeti ukuthi is it possible na ukuthi isidalwa sivale umuntu kuma relationships siza senze umuntu wangabi na any interest in being kuma relationships? Ikhona level yokuthi mase sisebenza isidalwa nesikhathi sazo sisibona ukuthi sincane kunezinto ezokulibazisa bese beba nomhlangano bevumelane namadlozi akini ukuthi valwa ku1 no 2 no 3 ukuze uzofocusa kulento le ozoyenza. Kodwa uyakwazi futhi ukuphinda ucela ukuthi okay ngiyacela nami ningiphi isikhathi phela sokujabula emva ukuthi seniqedile umsebenzi. Majority abantu abaneziphiwo vele ababi right baba nezintombi eziningi kodwa uthola ukuthi abana isikhathi sokuyi-attend abe nabantu abaningi besilisa kodwa akanaso isikhathi sokuphila nabo ngoba isidalwa siyamvala mase kufanele babona labantu, and into emenza agcine nabantu abaningi une loneliness ngoba uphila nabantu abangekho emzimbeni bamdinga ehleze nabo ngaso sonke isikhathi. Ngesikhathi uthola ukuthi ngishethe uyaxoxa abantu bayam-avoida bayambalekela bathandana naye 2 days bese bayahamba. Kwenzeka uthola ukuthi intombazana kanti ungena isidalwa sendoda ngesikhathi belala nawe leli khehla liyadinwa ngoba liyahlukumezeka ngathi lento yenzeka kulona bese liyakuvala ke kuleyo nto. Okay. Indaba on Gagasi, let's take your question. Mina ngicela ukubuza ukuthi mawulala nabantu besifazane nje kuchazwa ngilalele, asike sithi ngilale nomuntu wesifazane namhlanje kusasa ngilale nomunye, angithi la sengingcola khona isithunywa ngathi noma ngisho kahle isithunywa. So kuye ungakwazi ukuthi ukuthi ke usulalile namhlanje nale muntu wesifazane nakusasa walala nomuntu ngosuku mhlambe udlula ususu ngosuku leli amasu uyahamba uyogeza uthola izinto zokugeza zokusisa ungcola lokho kuyenzeka yini lokho? Okay, Prophet? Ngiyasaba ukuphendula lo mbuzo ngenxa yokuthi sizopromote ubudedengu. Kuyenzeka but ungakhohlwa labantu olala nabo beza namadlozi abo la kuwena. Njengoba beza namadlozi abo indaba yokulala ijulile. Angeke ngenze isibonelo. Ucansi alulubi. Angiphinde lokho ukuba ucansi lubi ngaba sifikanga ngale emhlabeni. Kodwa ucansi kuya ngomuntu olwenza naye ukuthi unjani. Bonke labantu yakubona uhlangana nabo bani amadlozi abo anamathelayo kuwena. Ngoba manilalani idlozi lazi ukuthi kukhona umgano ozoba khona la. So kuyenzeka ulale nomuntu izalukazi zakubo zinamathele akuthanda azayibulala mawuthi uyahlukana naye. Kanti kunesalukazi zakubo esifike sathanda lapha kuwena. Sabona ukuthi mhlawumbe uphumelele usuccessful kanti vele nomsamo wakho clean njengoba uqonywa ngakumsamo wakho clean vele uyathandeka kubantu. Lo muntu olala naye uneyinkinga idlozi la kubo elifuna ukuyicazulula ngokuthi azogana la ekhaya. Njengoba ezogana la ekhaya makuba clean yena kuba clean izalukazi zakhe uyasuka wena uqeda la uyolala nomunye umuntu naye futhi uza nezalukazi kuzogcina kwenzakalani zizodwa lezalukazi kuzovuka impi la ubona khona sekuthukwana on Facebook yaqala kuyidalwa kuphambene idalwa ngoba abantu abasemzimbeni ba expressa into eyenzeka edalweni baveza idalwa zabo ukuthi zinjani. Umuntu masithi unenhliziyo embasisho ukuthi siyayibona kodwa ingaphandle lakhe lisivezela umoya ongaphakathi kuyena. I hope upendulekile mfethu. Ithi Dr. Gumede nawo ungoye. Sure doc. Baba sahlaza ngiyobikelela nakuba Makajakeja nakubalale beGagasi. Ngoni. Yes mngani. Ngicela ukubuza kuba Makajakeja athi ngizwa ethi kuyenzeka umuntu ahambe emhlabeni sithi thina uhambe peacefully ulalile njengena kulindawo. Kwenzakalani ngabantu abadala in most cases umuntu omdala wayithola ukuthi ngalesi sikhathi sokuqala
uhambe emhlabeni mhlambe kade nibizile mhlambe kune meeting yokuthi ufuna umndeni wonke mhlambe last month entshene bese esinde ekukhuleni kwakhe bese ihamba nje sewumuntu osindile kodwa elale nje right ku right kade sidla sixoxa naye ebese yalala ebese ngavuki. Number 2 Mancaneke Qwabe asiphendule lo mbuzo lo ngifuna siye kulo wesibili ukuze singayididi. Okay, lokho kokuqala akubona bonke phela abahamba kanjalo okuwukuthi bebe recall benamacala. Omunye usuke ehamba kahle nje thola ukuthi vele uqedile umsebenzi avalelise einganeni. Ukuhamba kahle Mthiyana ukubiza abantwana bakho uvalelise ubatshela ukuthi abakithi bazongilanda bese uyalala ubuthongo. Hayi lokho okuzunywa uvela ufika usuzunyiwe. Kuyenzeka ke kodwa uzumeke ngenxa nawe yokuthi mhlambe awukwazanga communicate kahle but mawuqaphela kahle bonke abantu abambe emhlabeni baba nento abayishoyo bese nithi yazi washo sangamnaka bese tshela ukuthi uyahamba lo muntu. All right, uyezwa ekomete sesingadlulela ke question 2. No ngiyacaca ngiyazi ikhona ukuba guilty kancane ukushaya mhlawumbe mina nabaningi leyo ukuthi abazali bethu mangabo baba awakuzala wasumcinga wena ngicabanga ukuthi iningi liyathuka balizwa leyo ngoba ayibingazeki kahle kodwa ke unumber 2 ake ngigijima ngihlala ku number 2 uthe uba makhecha kuyenzeka wakhe indlu ekhayikini wakhe indlu yakogogo yasekhaya komama kushuthi sengifuna ukwazi ukuthi mangabe usufuna ukukhuluma nedlozi ngoba ngithi makuhlatshwe imbuzi kumele ukhulume ubikela abantu ukuthi wenza umsebenzi kanje abaklini so with le mbuzi kagogo ngiyenzekani ngiyakhuluma nokho egcikeni mhlawumbe makhona ulake ngifuna ukukhuza ngiyaphuma ngikhuluma egcikeni noma ngicina phakathi endlini. Okay, ugogo unelawo umkhulu unomsamo umuzo kamkhulu igceke elendoda yomuzi njengoba simakhela ugogo lapha endlini yonke into ethinta ugogo siyongena endlini yakhe siyikhulumela khona. Number 2 asikwazi ukushisa impepha ngichazele izinto ke ezu2 ukunake Mthiyana umuntu abazomsamo amabakha ufike akhindlu yakagogo abakha uround about 2 before akhiza indlu nje aqede qala ngo round about 2 indlu yakagogo umsamo i-Union Building kagogo iseparlament indaba ikhulunywa eUnion Buildings kudeliver inqumo eseyithathiwe lendlu yakagogo la kuxoxwa khona ingashiswa impepho mase kushiswa impepho sekiwa eUnion Building la kuthathwa khona inqumo sekuzokwazisa ukuthi la ikhasi enziwa 1 no 2 no 3 endlini kagogo ayishiswa impepho. Okay, sure Kumet. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga sehlaza cacile. All right, indaba uNkakasi. Ninjani? Ngicela ngisiza lapha Nkosiyami. Ngiphuphe ngishayisa umuntu omdala indlu wabo okubaba mina emzalayo sisesibayeni senkomo ekhaya saze sakhuzwa umama wami ngenhla emekhona esibayeni ngenhla wathi uzofa isidoda wena ngabe leli phupho lisho ini lichazani? Okay, Professor bebe njoba bese sibayeni ngenze ukuthi ubaba unezingane engaziwe ekhaya njoba bebese sibayeni isidoda simele iDNA ekhaya njengoba ubenza lento kushuthi kukhona iDNA efihlakele la ekhaya njoba bebese sibayeni kodwa ugogo njoba beqhamuka ekhuza in kungenzeka ukuthi la egcikeni khona izingane okuyika baba kodwa iqinise lingekho bala. Ngibingelele baphumthiyane ngaba makhecha cha mina umfowabo amtshali ke nekhaya kusenquthu mina ngicela ukubuza lapha uma umntwana owahambe ngihamba ngathola ukuthi mina ngizalela emshadweni kodwa ke ngithola ukuthi ngiyobe ngojojana khona ngithola ukuthi mangizwa ngihambe ngixakeka nomthwaye ngamiselwa ke bathatha isikhathi ke ngathola ukuthi bamiselwa ndlela umuntu omiselwe wenzelwa kanjani These ngitholile kulonyaka ngakwazi ukuthi ngikwenze ngoba wathiwa ngamisele apostoli so ke ngazama kwenza lo ndlela kodwa kungixakayo ukuthi amaphupho kumina awaqhubeki aveli namasamele kuphinde ngiyobheka ngoba phela ngenza ngasepostoli ngabuya ngazobikwa ekhaya. Alright, izingibambela nje ngenxa lomsindo ngemuva. Umuntu omisele umntwana oceliwe ma eseceliwe umntwana kunephutha esilenzayo sifike siye kwaShembe siyocela uMagejageja mase sinayo uMagejageja kanti simphiwe yidalwa zikaBhombela asisamisa uMagejageja lapha kaBhombela ngesikhathi lapha kaBhombela kuhambe lesi sidalwa ubizwa ngani ke lesi sidalwa leso thola ukuthi kaShembe ilabantu abayiza ngezithunywa zaphakade yingakho uShembe akasozafe kuyofoma umunye uShembe semzimbeni kuphinde kuvuka omunye ngoba laba bantu izithunywa zaphakade bayophila phakade
ngaphakathi labo bantu ke banamandla okusebenza okusiza abantu lawo mandla mangabe sesebenzile enzani ahamba yokhuluma nezidalwa leso miselwa kuzona angithi kuzuma wami wazongicela bahamba beyokhuluma nezidalwa zakoma wami ukuthi anipheni ingane umntwana mengabe umntwana sebemtholile laba bamtholile sekumele aphindele phela loya aye lapha amcele khona ayobonga khona hayi ukuthi wakhona kodwa fanele ahambe yobonga. Alright, ngithatha uSimiso cebe khulu empangeni sabona Simiso. Yebo sanibona ngaphila bomthiyana. Yebo siyaphila mfowethu. Ithina yakho i-question. Ngibingelela lapho Prophet Magejageja. Siyathokoza kakhulu ba. Oh mina phutala ithi ngumuntu onemoya okuzaleni kwami. So ngiye ngibe nayo ngibone umuntu esifazane ngimthande kodwa gcina sijola also fight ukuthi nayo naye emoya nami ngimthola ngezinto naye ixoxela zona ngimthola kodwa ngendlela ehlukahlukene kodwa egcineni ekuthandana kwami naye uyena ozobona mina sigcina sisihlukana angeke kuze kube yimina ozobona yena. Ngicela ubuza ukuthi kumprofeti kudalwa yini lo ngoba nje sebebaningi hayi ngisho kuthiwa akafake ebudala akafake lutho kodwa nje ngiyakhangeka nje uyena ngimthande ngigcina nje sikumuntu nje sithandanayo naye egcineni gcina kuphelele emoyeni. Okay kubantu abahamba naye khona umuntu owahamba engaganiwe so lo muntu ongahambe engaganiwe uthi usuwakheka umuzi bese yafika afaka unyawo avela ibhidlize yonke lento so fanele ahamba emsamo ageze lo muntu aphinda acele ukuthi ucela ukuthi noma ephethe lo msebenzi kodwa bekhona umuntu esifazana azwana naye vele mangabe ukulo msebenzi sengathi ungagana umuntu onjengawo nesiphiwo angenzela isibonelo uma lento ithanda ukuba ingozi angazi lento engizoyisho ngicela abantu bangayizwa budedengu mthiyani ukunotice yini ukuthi majority yabantu abahamba beyothwasa bagcina bethandana nenyanga ekade imthwasisa noma nesangomanti simthwasisa uyazini lo muntu uthinta imithi yala ekhaya idlozi liyasaba umuntu ethinta izinto zala ekhaya iDNA yala ekhaya engenayo ngesikhathi limfaka iDNA alimfaka iDNA ukumhlukumeza lizama ukuthi limnikeze imvume yokuphatha umsamo wala ekhaya umuntu obiziwe ukuthi asenze umsebenzi wabantu abadala fanele vele mase bemnika bamnikeza umuntu onesipho bese ngesikhathi behlangana benikezana iDNA uzwe kufike la ekuthiwa khona into ekuthiwa ukuhlanganisa imimoya bazohlanganisana yilo uza nesiphiwo sakubo nalo nesiphiwo sakubo ukuze baphilisane beunderstandane iDNA fanele kube yiyona ebahlanganisayo bebe negazi elilodwa la ekhaya. Izwala kanjani le mpendulo Smith? Hayi izwala kahle ngiyabonga kakhulu. Alright siyabonga nathi indaba uNkakasi. Funda to be a fundi on Ezomsamo isiko nokusiqaja indaba yezinto from 7 to 8 kusihlwa Gagasi FM. Alright sengiku Siba Mzolo Escort welcome to indaba Siba. Ngibingelele Gagasi FM ngibingelele nokudotela Magejageja. Siyathokoza kakhulu ba. Bengicela ukubuza ngephezulu kwempilo yami ke bengicela ukubuza ukuthi kuyenzeka yini ekuzalweni kwakho mangabe uzalelwe mhlambe komalume uma wakho wasehlawulwa ngase ngihlawulwa ngizalelwe komalume ngase ngihlawulwa uma waselotsholwa naye ekuzalweni kwami bengumuntu ogulayo ngigule ngalendlela mhlawumbe umoya uyaphuma qobo ngibheka amehlo mase kufika utheni mhlawumbe ayake nganjise kubaba ngiyoshisela impepho uma ngifika khona ngifike ngibe umqemane nje ngabi nalutho kuba ngathi ngiyasukelwa kenzeka mhlawumbe kube nesidalo esenza lokho ngoba mhlawumbe ekhambeni kokukhula kwami ngihambe ngathola ukuthi ngihlushwa yidalo ngiyangibanga. Ya iyenzeka into enjengaleyo mthiyani isidalwa sakuba uthola ukuthi masi strong ngempela uthola ukuthi vele ekuzalweni kwakhe isidalwa besiqedile umuntu owababdedengu ubaba namandla uthola ukuthi ubaba bamnikeza ngaleso sikhathi uyubone ngathi bamnika khambe uzwe kuthi ubaba uthe wayinezinto kodwa akasenakho noma wayi afforda kodwa akasa afford ekhambeni wakhe bamphucelana into abamnikeze yona kwakuukuthi akahamba yoyikhokhela lengane ukuzibuyize la egcekeni ngoba isiphe esibalekile njengalento engiyishilo ke mthiyani abantu yokuthi iDNA idlozi liyithanda kanjani yingakho aliyenze futhi physically kuphela kukhona othi umuntu make kulapha uphuphe ebusuku enawe kanti kuzokhona into ethize ezohlanganiswa amadlozi so idlozi linomona nekhwama zalo kuyenzeka uthola ukuthi ke komalume idlozi selikulanda ngezidluzula ngoba ubaba wababdedengu wayithola izinto ekufanele ayikhokhe ukuze ubuye uze ekhaya wena. Itopic namhlanje sikhuluma ngendaba ethinta isidalwa
and siqale masiqala nje ngo7 sachaza ukuthi siyini and wasihlukanisela nokuthi yini idlozi nanokuthi yini isithunywa. Le information ke uzoyithola mangabe uhlehla nje uya kwi-app ufike uyilalele. I have Simphiwe la ebuza ukuthi nginenkinga lokusele kuhamba uma izinto zami ziyabheda. Uma ngihamba abantu bathi uma ukhona but angazi ukuthi yini pho izinto zami zingahambi kahle. So indaba iqala ukonakala mangabe khamba uma uthi usefuna yonke indawo. Shuthi kwasetshenzwe ithuna likama uma uyena owathunywa ukuyovala idlozi la ekhaya. Ilento abayenza ukuthi makushone ngesikhathi nina ninganakile nikhala kakhulu avele nibone nomuntu eningamazi. Mhlawumbe isihlobo esidala sala ekhaya ezoxhawula lapha enhlabathini. Kanti ethatha enhlabathi bese khala kakhulu ngicathi khala kakhulu nimthathe nithi akashawo umoya bese khuluma nale enhlabathi yena ukuthi hey wena sibanibani ngiyakuthatha ngihamba nawe vala zonke izinto la uyovula ngakumina. Alright, sesifike ekupheleni kwalolu hlelo. I hope ukuthi khona ke okucoshile wakufunda la. Sihlale sifunda ngaso sonke isikhathi. Kusisikhathi ngisho ngambe mhlambe kuthiwa you already have imbono about something kodwa ke just ukulalela uzwe then bese uyabuka ukuthi kuhambisana nalendlela ocabanga ngayo uzoqhubeka ume la omikhona. Prophet siyabonga ukuthi ubekanye nathi. Ama numbers kakho ke utholakala kanjani? Okay, bangangithola ku Facebook na TikTok mawuthi Prophet Mageja Geja. Inombolo yami ithi 067 287 4180 kanti ngamasonto ngisuke ngikhona eMaritzburg number 285 Hussein Hafaj Backstreet. Siyabonga kakhulu. Conversation ke ikhona kwi-app lesino Prophet ke uMageja Geja. Sikhuluma ngendaba ke yesidalwa. Uzoyithola kwi YouTube channel yeGagasi. Ungaya futhi kwi-app la uzofike uyilalele khona and ukwazi nokuthi uyishare. Thanks again to the production team Q Madlala and Mr. Sphelele Nzuza. Talk to Alex. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha.